lolu daba lolu ngiyalibona ukuthi ekhaya sesidingidile nobaba ngafike ngabachazela bonke ngoba phela babona nami ngemthwalo sengingena nje ukuthi awu wasebuya manje indodana ngase ngiyabachazela lonke udaba olwenzekile laphana khona laphana emzini kamfowethu. Siyamangala-ke nje uma sesibizelwe odabeni olukhulu kanje. Umthetho waloko daba olukhulu ngale ndlela osoluyiyona, kodwa-ke sizoliqoqa nje lube lufishane. Ukuphepha kwale ngane savuma safunga ukuthi kusezandleni zethu. Ukuthi umakoti igama leli usaba ingane yami naye ngoba uyena wangana ingane yami. Uyogada ingane yami. Akafikanga undodana uzogada umakoti. Wafika umuntu ozongena umakoti ngoba sekushona umfowabo. Futhi umakoti ngoba nakho engenangane. Iyona into ayikhulumile lo makoti kuthina isibhalele. Mina njengoba ngingenayo ingane okusho ukuthi angiyilutho. Asikho lapho Iyona into enishoyo okusho ukuthi njengoba ngingenayo ingane angiyilutho la ekhaya. Uvela jaha ukuthi ufuna ukukhala egcineni into engakhulunyiwe ayikhulunyiwe nhlobo ayikhulunyiwe kodwa usiyakhala nje kade sasibona abantu bekhaya. Bogatsheni. Wabona uma ngathiwa Bogatsheni ngabe mina ngisenkingeni. kumina kubuhlungu kumagoda awona mase ngimbona esekanje. Ngoba mhlambe ukube nayo umndeni wakhe usekhona. kufanele Mhlambe kuwena kufanele kube buhlungu wena ngoba ucheme naye usho uthi uyobulala umzwako. No, angichemile naye. Angichemile naye. Manje manguzintombazana izomgada. Bogatsheni. Kusemthethweni ukuthi umuntu wesilisa avikele umuntu wesimame. Isikhathi manje siphila esikhathini esihluke kakhulu nesikhathi esakuqala. Iyonke Abantu besifazane sebenamalungelo. Iyonke yona. Uyabona njani bize le meeting nje. Ingakho ke nini? Bogatsheni ngiyanibona ukuthi nina niyadlala kakhulu. Makoti angazi ukuthi mina lento soyimisa kanjani kodwa ke mina ngokwami ngoba mina ngicanti mhlambe awunamkhulumeli ngendlela engibona ngayo uyacindezeleka. So sesikhulume kahle nje wasufuna manje ukwenza izinto sinezingane la esizele. ongeke uvume Bogatsheni. Akukho ukuthi kwenziswa ngenkani. Kuyaxoxiswana la. Cha uyakhomba nje ukuthi akayifuni. Ngithathe yonke nezimoto namabhizinisi ngoba ikona nikufunayo. Ngizohamba ngiyohlala emgaqweni. Usayijwayela lento. Cha, Usayijwayela mama. ngeke ngize ngivume baba into engingayithanda engingavumelani nayo. Ngizohamba ngiyohlala emgaqweni ngaphansi kwama-bridge. Bayaphila kuyaphileka. Nithathe konke-ke nikufunayo lokho enikulwelayo kwengane yenu. Ngiphume kunini ngoba ngiyabona ukuthi la ekhaya angisoze ngakwazi ukuthi ngibe nezwe nizolilalela. Cha baba ngikhathele. Ngikhathele. Bafowethu. Ngizobingelela umndeni wakithi. Umndeni wami wesibili wesibani imida ngobonga wakwamkhize. Ngizozichaza ngoba bafowethu usuku nosuku sinabalandeli abasha abasijoyinayo. Kahle fanele ngoba ngisazichaza ngoba seniyangazi bafowethu. Bafowethu namhlanje ngiza nezindaba ezintsha. Kulo daba la Mandlovu bafowethu. Asibhalelwanga. Sho siyamlandela njalo umuntu ade ngimsiza esisibani imida. And futhi engena msizi. Abantu ifamily yakhe ingasekho siyadlula emhlabeni. So silokhu simlandela ukuthi uhamba kanjani. Bafowethu kodwa indaba enizozizwa ngicela zizonijabulisa kakhulu bafowethu. Kodwa ngoba ukhona eduze uzochaza naye. Nokunye bafowethu sikhetha ukuthi sishuthele emotini. Ngoba asithandi ukuthi kuvele ukuthi ungakuphi. Asithandi ukuthi kuvele ukuthi ungakuphi kodwa ke usezokuchaza okuningi ngizobe ngisho nami ngizobe ngisengikusho mhlawumbe ngasekugcineni. Mama Mandlovu. Yebo. Unjani mama? Ngiyaphila njani? Ngiyajabula namhlanje awukhali. Hayi namhlanje angikhala hayi. Asekuphele zona inyembezi. Mamkhize. Yeah. Hayi ngiyafa injabulo namhlanje mangikubona uhleka kanje sisiwami. Hey sothini bhuti ngikhale kakhulu. Ngikhale kakhulu uyabona nje manje angisafisi ukukhala. Ngikhathele yabo manje nje ngijabulile ngiright. Ngikwazile ukumanage ukuthi ngithole indawo njengoba nje sengihlala khona la ngihappy nje kahle. Kumnandi nje impilo yami isathe ukuthula izinkinga kancane.
Hayi, heyi kuye kwaba nzima Mfethu, shame. yazi angazi nokuthi ngithini indlela engijabule ngayo. Eh, Aha, Jabula mina. Ngibonge nje nangosizo lwenu avele ngisizile Nkosi yami. aha. Angazi nje bengingaba yini Mhm. ngaphandle kwakho bhuti Bonga naye Isimani Media nje ninonke Nkosi yami. Ngiyabonga kakhulu. Uphi wena lo sikhotheni lo Ngiyabonga. kade kuhlupha? Bakhona, Mhm. bakhona ngicathi ukhona ngale ekhaya elikhulu. Aha. Bayangifonela nje, usangifonela yena ngocingo. Kodwa-ke akakhulumi kakhulu ngoba vele nami phela ngimnakho futhi ngeke ngayibamba iy'ngcingo zakhe. Ngiyayibanga sometimes ngingayibambi because manje usekhuluma njengomuntu okhuluma kahle. Kodwa-ke angifuni ukuyikhuluma indaba yakhe because nje ngiphumile kubona. Ngizomblokha nje futhi melokhu eqhubeka ngikhathele yibona. Eh, Ngikhathele, hawu ngeke. ungachazela ababukeli nje mfethu mina umuzi wakho sengiyawazi. Mhlawumbe uzobabeka esithombeni. Umuzi owuthengile. Hey. Ngithengile phela umuzi ozonganela mina ngihlala ngedwa. Eh, Ya ngithengile nje umuzi engizokwazi nje ukumeneja. Umncane futhi awumkhulu kakhulu kodwa nje ngi-right nje. cha mina ngibona Ngi-right. ngehaba umuzi ukuthi lo uzokwanela wona wedwa. Cha phela Awu lo phela muzi lo. ngizamile nami ukuthi phela nomnyeni wami la elele khona naye ajabule ukuthi akangishiyanga nje ngingasatholi nje ngivele ngihlale egogogweni nje ngingakwazi ukuthi ngizame ngithole umuzi o-right onesithunzi nje ozongifanela nami. Hayi sisi wami ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga ngazi Mm. ngithini. Babukeli umama uyasaba ukunitshela uthenga umuzi four bathroom. No, four bedroom. Unama-bathroom awu-2. Kodwa angithandi ukuchaza okuningi mhlawumbe uma kwenzeka mhlawumbe igcine ibuya ngelinye ilanga. Mhlawumbe nogcina nubonile bafowethu. So into edatha igcine isishutha kanje. Sibalekela ukuthi bangalokhu mhlawumbe bemlandela bemlwisa kwasho wacima kanjani. Ngempela Ima-ke sisi manje. lowa muzi mhlawumbe uzochazela ababukeli lo kade unawo owawushiyelwe umkhonyane wenze njani nona ney'moto mhlawumbe wenze njani? Yabo nje futhi nifike okokugcina angazi nginyanye kanjeya empilweni. Ngavele nje yabo njengoba ngangikhuluma ngisho ukuthi ngiyashiya yonke into njengoba injalo naye umnyeni wami uyongixolela la ekhona. Ayikho into engangayenza naye mhlawumbe uyabona ukuthi bengithwele kanzima ngingenamkhulumeli. Mina angikwazi ukukhuluma kakhulu mhlawumbe nani nabona. Angikwazi ukukhuluma kakhulu nge-emotional nje ngivele ngikhale uma ngifica izimo ey'kanjalo. Kodwa-ke ngashiya nje kanjalo njengoba ngangibatshelile ngathi ngizoshiyela yonke into amabhizinisi, iy'moto, umuzi ngizoshiya. Emzini engathi angakangeni imoto kusavaliwe kanjalo kodwa iy'moto bayay'sebenzisa. Aha. Bayayisebenzisa. Kwemabhizinisi-ke angazi kuhamba kanjani because Ama-truck ngiyafonelwa left and right. ama-truck wenze njani ngoba Ngiyafonelwa phela left and right. ama-truck iwona enye yelento zana equipment eletha imali Njengoba ekhaya. ngisho nje ukuthi ngiyafonelwa left and right abasebenzi bayangifonela bawazi umsebenzi lapha buye bafike iy'mali yabo nje kuningi nami ngazama ukubachazela ukuthi abame kancane abanye kwasho ukuthi-ke abantu phela nabo bayazamela emakubo ukuthi bakwazi phela ukuthola imali. So nje ngesabamisile abanye basaqhubeka. Kodwa nje angazi bamisa kanjani kahle kahle angazi nje ngiphumile nje yabo ngoba ngithi ngiphumile nje ngiphumile. Mina ngiyakubongela sisi wami. Engizokucela kuwena sisi, ngicela ubakhombise ukuthi uphuma ekhaya elinjani. Yeah. Ubakhombise uphuma ekhaya elinjani, ubakhombisa ukuthi uphuma ekhaya elinjani. Angaba ukuthi uma ufika lapha kuloya muzi ufika kuwona. Yeah. So ufika uthola umuntu ozohlala naye. Yeah. Ngoba bazosho ukuthi vele into ebidala kuthona ungafuni ukungenwa yingoba vele ade usuthola indoda. Umuntu. Ubakhombisa ukuthi uphuma ekhaya elimfundiso, awushodi nawo, unemali yakho ayikho. Indoda into yokugcina sisi. Awulungisa indaba zamabhizinisi omyeni wakho. Serious. Hayi kunjalo angazi kahle khululeka nje. Yabo nje muzulungisa lezo zinto sisi wami uziphathe ngendlela ngicela waphuma ekhaya uyaliwa. Yeah. So nje muzokwenza lezo zinto sisi wami. Namathe kubona uzobuyela kaSifuba ngoba phela vele bona balindele ukuthi nje kuhambile vele lapha lo uyakhona. Uzongena indoda manje. Hayi kanti akukho njalo-ke baqambe beshilo-ke. Bazoke babone isimanga noma bengeke basibone ngoba angifuni bazibikephi manje. Ngijabula kakhulu Mamkhize angazi ngingathini. Angazi. Hey kujabule mina bhuti awu kwasanini ngikhala. Mm. Awukade ngikhala ngi-right nje manje. Ngiyacabanga nabalandeli bethu labo Isimani Media for kade behlale bedabuka bekhala ngendlela ohlukunyezwa ngayo bazojabula uma bebona abalandeli bami bakithi. Hayi ngi-right into engingabatshela bona nje ukuthi abakhululeke ngi-right. Ngiyabonga ngiwafundile ama-comment guys ngiyabonga i-support yenu ngiyabonga nje kulaba kade
ebekhuluma ukuphila, nabanye-ke bebekhulumela into zabo nge-right. Kakhulukazi-ke ba-right impela laba kade bemthuka lo munye ngoba uyajwayela. Kodwa-ke ngiyabonga kakhulu abangisaphothile, ngiyabonga nje, ngicela ukudlulisa ukubonga kakhulu ukubona amazwi abo bengigqugquzela ukuthi nami ngikwazi ukuthi ngihlezi ngivuka ngi-right ekuseni, ngihlezi ngijabulile. Ngibonge kakhulu nje kwiSibani Media esingisize kakhulu. Hawu bhuti, Nkosi yami, angazi ngizothini. Ngibonga kakhulu and ubeselokhe nami uyazi ngamtshela ngathi hhayi angikwazi ukukhuluma kakhulu. So ngifana nokuthi nje umndeni wami Mkhize, awu Nkosi yami, ubhuti uvele nje wangithatha ngabe ubhuti wakhe, ngabe usisi wakhe, sazwana kahle kahle. Uyena mkhulumeli wami, yena muntu obekhona nje eceleni kwami kuze yonke le ndlela kuze kufike kulesi sikhathi esikusona manje. Wabona kuma-comment la khona omunye wasethi angathi sengiyakufuna. Naye umkhulu awukhumbuli naye ukuthi engathi nina khona into engiyenzayo. Hayi Kodwa Lord. ngakuthanda ngoba futhi ba-correct-ana, wamtshela omunye ukuthi hhayi anganoma Mkhize Mkhize. bafuthi bengikwenza as iSibani Media, not ngoba nakusisi wakamkhize. Nako phela noma edekile lokuthi wakithi, kodwa nje bengikwenza as Uzwela. iSibani Media, noma ubani, noma kuthiwa uMzimela, noma kuthiwa uMyeza, noma kuthiwa uMfeka, noma kuthiwa ubani. Ngisakwenza nje kade ngenza bafowethu. Thina umsebenzi wethu asiwenzi ngoba mhlawumbe sibheke ukuthi sijole neklayenti lethu. Silenza ngwazi silethe usizo. Sinabo abantu bethu esinabo. So ngeke ukuthi ngibona kade udinga uze kumina ngoba uhluphekile, sekumele ngijule nawe. Bafowethu siyabonga kakhulu bafowethu. Siyabonga kakhulu, isandla sidlula ikhanda. Ngicela nyamuza umakoti yazibongela bafowethu. Angazi kodwa yabona umuzi umakoti bafowethu, ngicela mina ngawubuka nani ngingasho ukuthi angathi uphumile eGibhithe wangena eJerusalem. Ngiyabonga bafowethu, ngingakhohlwa ukulike ama-comment enu, ngiyawathanda. Ngiyabonga bafowethu, siyabonga kakhulu, nisale kahle siSibani Media, sisathi shelele.